Natal sendingelela kwelikamthaniya igama lami nginguNtando wakwamnyando. Welcome to Sport Art TV, where we discuss everything sport, art, heritage, culture la esifundazweni saKwaZulu-Natal. Namhlanje ke sila eBanqobile Sport Field la kwaNyavu ngaphansi kwenkosi uMdluli. Sizokwethula ke udeda ngendlale inhlelo zomnyango ukuthuthukisa ithalente, ukukhulula amathalente nokuqinisekisa ukuthi ingane eNingizimu Afrika yonke isifundazwe sonke zithola amathuba. Kodwa ukuchaza kabanzi-ke ngalokhu sifana-ke manje samukela ungqongqoshe walomnyango ubaba uMtobuhle B Khawula. Siyabingelela Mtumaseli, sithokoze ngethuba. Kanjani Mtumaseli ekuseni? Ngiyabingelela kuwena, ngibingelela ababukeli beSport Art TV emakhaya. Siyaphila futhi sijabule kakhulu Gadesi. Angeke singajabuli Gabisa, isikhumulo somnyango sithi isukile. Uyabona emva kwakho sidlobile isukile. Sisho ukuthini lesikhumulo sithi isukile Gabisa? Gadesi nabalaleli, isikhumulo sethu sithi isukile sinenhlelo esiziqambile kabusha zomnyango. Njengoba umnyango wethu ngaphambilini bowukade umnyango ohlukene ku-sport and recreation, bese kuba u-arts and culture, imnyango emibili ehlukene. Thina sesihlanganisa iminyango, sihlanganisa nama-programs sifuna kuzwele kwaziwe emphakathini waKwaZulu-Natal, emphakathini eSouth Africa ukuthi sekuwumnyango wodwa lo ney'nhlelo zakhona zibumbene kanye nabasebenzi bakhona futhi babumbene. So uma sithi isukile kuwona wonke ama-programs omnyango, angaba u-sport, angaba u-art, angaba u-culture, angaba u-heritage, wonke i-package ayikhombo ndawonye isukile kushunqa intuli. Emagroundini kuyadlalwa yonke inhlobo yemidlalo ongayicabanga, kungaba isoccer, kungaba i-netball, kungaba i-cricket, kungaba i-rugby, kungaba noma yiluphi olunye uhlobo lemidlalo. Imidlalo indoor efana nemidlalo njengomlabalaba, imidlalo efana nama-darts nokunye okudlalwa indoor, nakhona sithi isukile. Kuthi ngapha kwa-arts imculo, ikhono labafufusayo nase bephumelele isukile. Kwa-culture songisiko, i-heritage yethu nakhona amagugu esizwe sikongile konke sithi nje KwaZulu-Natal isukile, wonke umuntu unakwenzayo. Kodwa-ke mayelana nasey'nkundleni kokunye okubaluleke kakhulu sithi isukile ekuthini wonke umuntu KwaZulu-Natal we must all be healthy. Sithi u-healthy lifestyle awudingi ukuthi umncane, uphakathi nendawo, uyingane, umdlalo ovelele, awuyena umdlalo ovelele. Everybody must be healthy in KwaZulu-Natal and therefore everybody must exercise. Sithokoza kakhulu Gabisa. Iphekwa ngomhluzi wenye-ke namhlanje kudlalwa ibhola, abashaya isicathambiya, ababamba isicathambiya, abacupha isoka laphayana, imbongi zihayi inkondlo, i-netball, kuningi kuyenzeka la. Okumangaza kakhulu Gabisa, siyisusile lento yasuka endaweni ezisemadolobheni. Mhlawumbe umkhankaso njengalona besingawubona wethulwa endaweni ezisemadolobheni, kodwa siyabona sikwaNyavu phakathi eMkhambathini esigodini senkosi uMdluli. Yini eyenza umnyango wabona kubalekile ukuthi uhlelo njengalolu luzoqala emakhaya, endaweni obungayibuka mhlambe uyidelele, endaweni engenawo amathuba njengendawo esemadolobheni Gabisa? Inhloso ngqangi enkulu ka isukile program kumnyango wezemidlalo, zobuciko namasiko, i-talent identification, i-talent nurturing, bese kuba i-talent progression. Manje-ke i-talent identification ayikhulumi ngemiphakathi esemadolobheni kuphela. Sithi wonke umuntu kwaKwaZulu-Natal onekhono, noma ngabe ukuphi, unekhono lokudlala noma yiluphi uhlobo lomdlalo, unekhono lokucula, unekhono lobuchwepheshe kweze-art, wonke umuntu ubalulekile. Ngakho-ke into umnyango yenzayo ukusabalalisa i-infrastructure, ingqalasizinda, ukuthi zonke iy'ndawo zaKwaZulu-Natal azibe nazo iy'ngqalasizinda ukuze singathi isukile kodwa abantu bese bedlalela ey'dindini. Manje-ke size la-ke ngaphansi kumasipala waseMkhambathini kubaba uMeya uNtombela, kwi-district yaseMgungundlovu kubaba uMeya uZuma, sila-ke enkosini yakwaMdluli kwaNyavu la umnyango uzodlulisela khona kumasipala waseMkhambathini nasesizweni sakwaNyavu ingqalasizinda enhle, eney'nkundla zokudlalela, inkundla yokudlalela isoccer, inkundla yokudlalela i-rugby, iy'ndawo zokupracticela i-cricket, ibe ney'ndawo zokudlala zey'ngane, combo court, lapho kudlalwa khona i-volleyball, kudlalwa i-netball, kudlalwa i-basketball. Kube ney'ndawo-ke nje ezinye nakhona ezisazosabalaliswa kuya phambili zithuthukiswe. Sizothi-ke le ngqalasizinda nakhona ekwakheni ingqalasizinda emakhaya isukile. Isukile ekuthini you benefit whether you are rural or urban. Isukile ekuthini uyadlala noma ngabe ukuphi la ukhona.
Thinta udaba olubaluleke kakhulu Gabisa, udaba lwengqalazizinda ngoba izakhiwo ezifana nalezi nama-facilities anjengalawa siwabona ey'ndaweni ey'semadolobheni. Kodwa-ke uma sesilivundululile leli thalente, salithuthukisa, salidedela, salisabalalisa, senza kanjani ukuqinisekisa ukuthi amaciko ethu, abadlali bethu, abalingisi bethu, abadlali bokhehle gume bayakwazi ukuyiphilisa? Ngoba Gabisa, enye into yokukhale ngayo kakhulu ukuthi amaciko aKwaZulu-Natal ancike kakhulu uhulumeni. Uma uhulumeni engenzanga lutho abone ngathi awasanakiwe. Well, abasebenzi bomnyango KwaZulu-Natal emnyangweni wezemidlalo ezebuciko namasiko into abayibheke ngeso lokhozi leyo. Futhi ke KwaZulu-Natal sinobudlelwano obuhle nawo wonke ama-federations ezemidlalo. KwaZulu-Natal sinobudlelwano obuhle ne-Sports Confederation KwaZulu-Natal ngaphansi kababa uPresident uMchunu. KwaZulu-Natal sinobudlelwano obuhle nohlangothi lezobuciko i-cultural and creative industry. Sesivumelene ukuthi kuya phambili umsebenzi wethu sonke lo. Umsebenzi wethu uhulumeni, this talent identification, nurturing and progression, umsebenzi futhi wa wonke ama-federations, umsebenzi futhi wa yonke i-cultural and creative industry. Ngakho sebesibambisana ukuthi laba sebe-developed bakwazi ukusiza laba abasadevelopa. Kuthi-ke ney'nhlelo zomnyango ikakhulukazi ngakwi-cultural and creative industry kuney'nhlelo ey'ningi esisazozisungula zokuthi leli talent esilibonile si-create ama-platforms ukuthi siyolithesta. Loko-ke going forward okunye sisazokuhlalela phansi sikwenze nakho. Futhi esikushoyo ukuthi akulona uhlobo olulodwa le-genre esolithatha silunikeza ama-platform, izona zonke iy'nhlobo. Okunye futhi okubalulekile kuwukuthi njengomnyango sifisa ukuthi iphele leyanto yokuthi abantu bakwaZulu-Natal mabeyo-enjoya ithalente lomculo bali-enjoye ngendlela efanayo nekade kuzokwenzeka beyihlalela kuma-TV ekhaya noma umuntu ehamba ngemoto yakhe ezifakele umculo wakhe emotini. No, we are moving towards projecting live music shows in KwaZulu-Natal kuwona wonke ama-theatre ethu akhona kwi-province. Usabukele iyona iSport Art TV oyethulelwa umnyango wezemidlalo, ubuciko namasiko KwaZulu-Natal oholwa umngqongqoshe ubaba uMntomuhle ekhawula. Khuluma ngakho-ke ukuthi siphelile isikhathi manje sokudlala i-USB. I-USB ayihlale ephaketheni, umuntu akangene nesiginci estage asikhombisa ukuthi kuyini ukuba yiciko. Gabisa, nakhu-ke benze njani ukuqinisekisa ukuthi bayakwazi ukuyimela? Sikhuluma nge-TIDP, Talent Identification, Development and Progression, bese sokhuluma nge-monetization of industry, ukuthi senza kanjani ukuthi bakwazi-ke manje ukuyimela umuntu engancike ndawo akwazi ukukhiqiza inkece yokuba nonsumbulwane bokuthenga iphalishi iy'ngane y'lale y'suluthule. HOD womnyango Dkt. Sifunda kunohlelo aliqalayo oluzihambisana nokufundisa. Kukhona njengamanje asaba-engage abazofundisa ama-artist ethu, abazofundisa abadlali bethu ukuthi ithalente liyibhizinisi. So futhi-ke okubuhlungu-ke ngekhono lokudlala, kakhulukazi nalo ikhono lokucula kulo mnyango wethu, ukuthi amakhono anjengalawa ane-lifespan engeyinde kakhulu, especially ngasekudlaleni. I-lifespan yakhona imfishane, ngakho kufanele sibafundise ukuthi ngesikhathi lisase kwi-pitch ikhono umuntu akwazi ukuba ney'nhlelo zokubuka beyond ukuba kwakhe ese-stage, abuke beyond ukuba kwakhe sefieldini edlala. So those programs are coming. Kodwa-ke futhi okunye-ke esikwenzayo ukuthi sisondeze ama-legends. Sinama-legends esisebenzisana nawo ngakwi-sport, sinama-legends futhi esisebenzisana nawo ngakwi-cultural and creative industry. So going forward iy'nhlelo lezo esiyiphekayo nenhloko yomnyango Dkt. Sifunda ukuthi sizokwenza konke. Ngiyafisa ukuthi esikhathini esizayo sisondeze nama-tertiary institutions, ukuthi ama-TVET colleges ethu, ama-universities ethu, sithi masenza le nhlelo nawo abe yingxenye yalokufundisa ukuthi umuntu uphatha kanjani economically umsebenzi akwazi ukuzikhiqizela wona uma engasakwazi ukwenza lokho. Gabisa, siyatholakala-ke lapha at Sport Art ku-Facebook, siyatholakala ku-Twitter @mtomuhle_khawula. Kanti ungasilandela-ke futhi uthi Sport Art TV lapha ku-Twitter, Instagram, nawo wonke-ke zonke iy'nkundla zezokuxhumana ukuze uzothola ukuthi kwenzakalani kulo mnyango. Kungathi umnyango nje wokubhiyoza kuphela, kuningi esikwenzayo, liyathuthukiswa ikhono, abantu bayanikezwa amathuba. Gabisa, sesiphetha iliphi ofisa ukugoqa ngalo kubabukele emakhaya ukuze bezokwazi ukuthola ithemba lokuthi cha ifikile ngempela i-GPU inqole emasonto uhulumeni uyasebenza, uhulumeni kubantu, uhulumeni uzonikeza ithemba elisha?
impela isiqubulo sikaMhlonishwa uNdunankulu wethu wesifundazwe ubaba uThamsanqa Arthur Ntuli sithi inspiring new hope. Sivuselela ithemba elisha KwaZulu-Natal. Ngakho yonke iminyango including lo esikuwona wezemidlalo ezobuciko namasiko uthunywe umsebenzi ukuthi ufinyelele kulelo nalelo khona leKwaZulu-Natal. So this GPU government is not going to be a government of urban areas. It's not going to be a government of rural areas. It's a government of all the people of KwaZulu-Natal. Ngakini siyeza isukile. Usho njalo ke ngqongqoshe ubaba umuntu omuhle Khawula mawuyale kwaHlongo bambiza ngoB kanti umuntu uMaseli uzalwa inkosi ke uba ucala la kubo eseyakhothama. Njobe kutshela ke ukuthi cha isukile KwaZulu-Natal. Lalela ke sihlisa uthuli nganakho obekwenzeka la ngaphakathi bonisa ukuthi ikhono sinalo linsada. Siyathokoza. Ithi ngiyalibala igama lalomlisa kodwa bese nithi asiqhubeke esibhala uma kusahluphana nalobhuti wabhala inkondlo yejele athi ngiyaxolisa kodwa mina esiqondweni sengiyawubona umnyango kweyophuma kuzwakala iphimbo emkhathini lithi bathukiseni laba bayingozi bangabhala ngisho inkondlo engathungathi umbulali kaMayiwa bazohlupheka bayeke ngoba beza umhlaba mawushumayela ivangeli lempumelelo ethengwa ngegazi labo mantshingalena basemathuneni bacabanga ukuthi bangavimba isidoswana emasondweni esijumbini bangobani ehleka madimoni emkhathini ethi abasuka bamendleleni yethu ekhomba amaqengo siphambane sipende ngombala wegazi athi inkinga laba senze bavusi bakubulalwa nembeza kulungileka bancindelona uthi lomkhangala thina sifuna ukubona iswala lomkhosi ethengisela amadoda ngomzimba egoli buka nje selokhu kusini igazi akaqitheki sebahlobisa ngesikhala babulala babamsulwa yazi nginukelwe iphunga lesidumbu esingakaphumi athi umzukulu mkhulu ngibekela izandla kubuka imizwa kulayini mangithula idilozini kakhulu mangifuna Welcome back to Sport Art TV, where we discuss everything sport, art, culture and heritage. La esifundazweni saKwaZulu-Natal umnyango lo ohola ungqongqoshe ubaba umuntu omuhle B Khawula. Beziphekwa ke ngumhluzi wenye namhlanje zihadulisana enkundleni bekugijinywa kusiphuka idindi la ebanqobile sport ground la KwaNyavu ngaphansi kwenkosi uMdluli. Kanti manje ke sixoxisana nomdlali uNhlakanipho Ngcobo phuma le ku-Ward 1 eMaqonqo. Fuze lidlale zabambana kwaze kwafanele ukuthi niye kuma penalty. Linjani izinga lebhola? Belinjani ibhola elidlala u-Ward 5 njengoba benigijimisana nje la ngaphakathi? Bekunzinyana cause abantu vele nje esikhulu ezidlala nabo siyabazi behlala ishukana mihla namalanga ngicathi naloko kusizile ukuthi egcineni size sibanqobe noma sibanqobe ema-penalty but bebe opponent etough ngale ndlela le ibona nje igame lokuqala ngicathi siwine ngo-7-1 mangicabanga le saze sayiwina ema-penalty so bebe tough yabo cause nabo bayazi ukuthi i-prep uyisetha ngakuphi ubani uweek liphi iside eliweek abantu abasazingile ku-tough ngempela. Ngiyakubona impela uyasho ukuthi kade uyiqalile le ndima kade ugijima ensimini uyaqeqesha nangale eMaqonqo. Mhlawumbe masingabuya esitheni enikwenzelwe umnyango wezemidlalo ubuciko namasiko ukuzothula lolu hlelo la KwaNyavu uqinisekisa ukuthi niba nazo indawo zokudlalela efana naleli ground ibanqobile sport field. Kunenza nizizwe kanjani njengabantu abaphila ngakho ukudlala ibhola? Yazi kube kuthiwa kuyenzeka ngabe ngibuyisela iminyaka emuva ngoba phela sengikhulile mina. Yabona nje njengoba kunje kuhle kakhulu. Sibonge nje nakubona uma bezobukela la sibonge nje kakhulu. Kuhle kakhulu ngoba ukwakhiwa kwale ground ngizokuthiwa ngazi kuzodlala i-team uMkhambathi. Besingathanda ke nathi ukujabula sizobuka la uMkhambathi udlala nentwana iseza ngemuva esadevelopa nje kuhle kakhulu lokho abakwenzela sengathi bengakwenza noma phela bengeke bakwenza njalo kodwa unyaka nonyaka nje ibe khona into kanje mhlambe kabili kathathe enyakeni nje kuhle mina ngiyajabula nje bakunje njoba sila uningi abanye abafethu engabe mhlambe bayakwenza but bala egroundini usuku nje namhlanje bazospenda la egroundini so uma ula egroundini asikho isikhathi esimoshayo uzosebenza nje because sizosebenza la suke eMaqonqo vele sithi sizosebenza yabo ileyo mentality yethu sithi sizosebenza so sisebenzile manje siya kwi-final siyabonga nje kakhulu. Wadlala kahle kakhulu uMkhambathi FC laphana uguqiswa eMidlands Wanderers kwi-ABC Multiple League sabona ukuthi no badlala ibhola elinenkosi phakathi kusho ukuthi liningi ibhola la eMkhambathini. Hayi likhona likhona kwasho ukuthi kushuthi iMidlands ngicabanga ukuthi ayilungise kangcono yona ngoba udlala uMkhambathi kwi-league mangaphosisi ngicatha udliwanga
usadlala ama-games lawo league wasahamba-ke kube buhlungu-ke uma ukuthi uzowina wonke la magame bese uqeda udlula igame eyodwa le yokudecide kuyinkinga kakhulu because umkhambathi siyawuthanda ngenhliziyo mina nje ngizoyikhulumela mina ngiyawuthanda kakhulu umkhambathi ngoba uyiteam yangala siyakubonga-ke nje kakhulu lokho yabo. Sibonga kakhulu Fuze, sibonga kakhulu Mapholoba ukuthi uzohlala nathi la ku-Sport Art TV. Lo-ke uyena uNhlakanipho wakwaNgcobo odlalela-ke uWard 1 okuyibona-ke abadla umhlanganiso la kule midlalo eqhubeka namhlanje. Soqhubeka nje sikulethela abadla umhlanganiso, qhubeka ubukele iSport Art TV where we discuss everything sport, art and culture la KwaZulu Natal. Bentinga sezinkalweni bentula indawo yokufihla amakhanda bekhathazekile beqilazekile besebenza ezimayini bengenamkhulumeli nani kuphi mhla amakhabe elwela imfundo engcono ukuba ingane zithole obaba bathola amathuba omsebenzi ukuze bondle emakhaya kube kulula nakomama uthanda nani kuphi bekulwela ukuba kulingana phakathi komcundo nomshado bekulwela kuba zivalwe isigobhe sentambo tshena mina bangaka basemazambaneni abamsulwa engabe sebalala kobandayo okanye nina naniyokwazini ukubavusa mhlazana kutholakala ukuthi icala embuli ingubo langena abazukulu ningabaholi bakusasa ninamandla ukuguqula konke enikubona ngalungile ngalenje okubuyele emumva kongemqiqo ngiyamsaba umholo namaqhubu ngoba uyakufihla ukuqhakaza kwesizwe sakusasa kusayinkululeko okanye sekuyamaniseka nokuvila ave ngathokoza nxashana izothi iziveza ngokukhakha intshida phakathi kwezinhlaba nina senisokhalweni niyazingela ukuze nibambe awukho umuzi ongashoqi dudu izwe lende livulane izwe lende ligiyane izwe lende lijabulane mina ngiyazigqaja ngokuba umAfrika izwe lende lijabulane izwe lende ligiyane so. Welcome back to Sport Art TV where we discuss everything and anything sport, art, culture and heritage la esifundazweni saKwaZulu Natal. Umnyango-ke oholwa ungqongqoshe ubaba umuntu omuhle Khawula bambiza ngoB le kwaHlongwa ezansi lesifundazwe saKwaZulu Natal. Sikhona-ke la kwaNyavu ephansi kwesigodi esiholwa inkosi yakwaMbili. Sizokwethula-ke iground ibanqobile. Kanti-ke sibonile-ke zihadulisana enkundleni kugijima uWard 1 noWard 5 kwagcina kuphumelela-ke uWard 1 ngama-penalty okube kuyibhola-ke eliqhwiza uMentshisi. Kanti njengamanje-ke sizoxoxa ngekhono nethalente elibonakale la enkundleni njengoba bethula ngokusemthethweni. Sixhumana-ke noSisi uNonhlanhla, Coach Mtshitshwa. Sawubona Coach Mtshitshwa, unjani namhlanje? Butando ngibingelela nabalaleli. Ngijabule kakhulu ukuyibona because into ebalulekile ukhuluma ngamakhono kodwa amakhono asikwazi kwabona mase ngenazi indawo zokudlalela. Sizothanda nje ukudlulisa ukubonga kumnyango wezemidlalo ubaba uMEC ngokuvula inkundla enhle kangaka kune cricket kune netball ispace esikhulu sokuthi abantwana abadlala ukuze sikwazi usithola amakhono. Ayikho into engijabulisa njengokubona ukhosi umkhambathi ongaphansi komgungundlovu yila ngivela khona iyangitshengisa ukuthi isupport yokudlala kwabantwana ikwenye izinga ku-region naku-province yami. Uhambo lakho ebholweni ufukula isikole wasithatha wasibeka le kwebalazweni iAfrika saziwa umhlaba wonke lapha iEdendale Technical High School ogijime nayo kwaze kufika isikhathi la uthathwa khona usafa uyoba i-technical support staff lapha kuBanyana. Uhambo lwakho neEdendale Technical High School nohambo lwakho manje njengoba usuku iBanyana ungalichaza kanjani Coach Mtshitshwa? Nje bukhuluma ngokubaluleka kokufuna italent because ngiqale ngo2011 kubo coach. Ngisebenza ngabantwana abancane, ngisebenza nezikole around iEdendale eWatli. So iEdendale yenye yezikole namhlanje zihamba ku program ngoba nje bangibuyile ku national ngivakashile nayizolo ngibavakashelile ngababona. Uhambo lami as coach ngizothi nginenhliziyo ye-youth. Ngoba noma singadlala kahle kanjani siyizwe uma sikhohle foundation ngesize sikwazi. So izikole ke ila mina engithanda kakhulu ukuhamba ngibheka ikhono
ngo-2011 ngiqale i-program eWatli, so iDindeli bekuyisikole besihamba sijwayele ukuba nabantwana abaningi abahamba ku-program. Ngenhlanhla-ke ku-2022 kuqale uSchools Africa Cup, bese bengicela ukuthi cela ngibasize ngoba ngiya-understand into yokudlala kwabantwana. Sahamba i-competition yokuqala sidlale eCongo la siphume khona position 2. Nga-understanda ukuthi kufanele sibuye sikwazi ukusiza abantwana ngoba ukudlala eAfrika akufani nokudlala ekhaya. Ziningi izinto obhekana nazo. Noma ngeke ngisho ukuthi ingqinamba ukudlala ngaphandle nje, ukuphumela ngaphandle, atmosphere umntwana eqala ngawo ukuphumela ngaphandle. Then 2022 2023 bese kungcono nami because bengisengine experience yokuhamba nabantwana ngaphandle, sesi understand ukuthi mapha ama challenges masiba prepare kufanele senze njani. Kwakhula kanjalo ke 2024 last year la sifike saye Zanzibar sayiwina nabo abantwana. Then this year usafaka wanginika opportunity ukuthi angibheka amakhono iSouth Africa yonke ngingabe ngisaba eKZN kuphela. Yes. Mhlambe namhlanje okubonile njengoba kuthulwa lolu hlelo lomnyango okuthiwa isukile la esifundulwa khona amathalente namakhono kuso sonke isifundazwe saKwaZulu-Natal, okubonile namhlanje ngabe kuyalibuyisa yini ithemba ngekusasa lebhola eNingizimu Afrika ikakhulukazi mawusuthinta abantu besifazane? Kuyalibuyisa ithemba ngoba uma ubheka i-development before bekuyinto nje where abantwana bayidlalela azabe mdala, angazi noma ngisho, but before besijwayele ukuthi umntwana omncane ona 21. Today i-development siya understand because iqala under 15 ngempela. At least siya understand yebo akuyona i-foundation correct, fanele sibe nabo under 13, but at least manje internationally sekhona under 15 where sesiyakwazi ukuthi no i-stage sabantwana abancane hayi le besisho ukuthi umuntu ena 21 sithi uyena umdlalo omncane. Sibonga kakhulu. No, kubonga mina. Usisintombi futhi Khumalo owaziwa ngelika coach Mchithwa unathi ke la kwaNyavu ngaphansi kwenkosi uMbili la eMkhambathini isukile. Bayakhala abantu besimami ngiyakutshela, bayakhala abantu besimami bekhala ngawo la madoda wona asebelele ngqonde sonakele
singakwenzi esikuzele esikoleni ngenxa yokuhlukumezeka thina singakwenzi esikuzele esikoleni thina singakwenzi esikuzele esikoleni ngenxa yokuhlukumezeka ay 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 elele ay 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 Sipumukele ke futhi ku Sport Art TV where we discuss everything and anything sports, art, culture and heritage la esifundazweni saKwaZulu Natal. Umnyango ke lo uholwa uNgqongqoshe ubaba umuntu omuhle wakwaKhawula. Njengamanje ke samukela ucoach ubaba uSandile wakwaNdlovu AK47 iyadubula lento umshilo wamaRussia. Coach siyakubingelela. Mfowethu ngiyabonga ukwamukeleka mfowethu nami ngiyabingelela. Coach ngikubonela ubhizi namhlanje mvundulula italente uqeqesha izingane. Uhamba kanjani? Mhlawumbe ake siqale la. AK47 ulithola kanjani leli gama? U47 mfowethu ithepeni ngibengise Giyani. So mangise Giyani ngishaya amagoli ngishakwa sani yipi team noma yipi team ngishaya. Ngathi ngeyindima ngibuka bekuyi soccer zone mangicabanga. Mangibukela lapha amagoli ade ngiwakola athi ngangikore 3 against iSwallows. Hawu khona umuntu ophethe AK. Hayi ke basuka koJoe Utla ke othanda hayi bathi hayi AK47 nabantu kwathiwa AK47. Yeah. Nami ngavele phela bengiyikhomba into yokudubula. Yeah. Ngathi hayi vele ilona. Angishintshi futhi. Hayi nami ngaqhubeka ngathi hayi AK47 ihamba kahle. Abe maningi lade benginika wona kodwa nje elahamba kahle kwaba AK47. Ngiyabona namanje uzovusa amanye ama AK47 amancane kuzoqhamuka nabombayimbayi. Namhlanje njoba silasi lonke uhlelo siwumnyango olisilibizwa ngokuthi isukile. La amandla siwathathile alethwa ezifundeni nakomasipala ukuvundulula italente silekelelwa abantu abafana nani egatsheni. Mawungasho nje ngokubuka kwakho linjani italente ikakhulukazi ebholeni ngoba iyona into esingayixoxa kangcono ibhola. No, ngokuncane nje sifisa kwenza la athi kube kukhulu kulabafana laba kade sibenzisa ama coaching clinics. Nokuba understandisa ifootball, ukuthi ifootball fanele ube njani, ube passion, uyithande, dedicate yourself ku football. Nanokubatshela ukuthi ifootball is a God given talent, unikwe uNkulunkulu. Ibhola ke I mean isikole isona sibalekile. So nje silibonile italent likhona and sibonga kakhulu. Ngazi ukuthi no baba MEC baba Khawula lode emchazela na ukuthi cha siyafisa lento ukuthi ingagcini la kuphela. Lesifisa ngazi ukuthi ngasibaningi ama legend. Njengoba singasebenzi sinayo imiqondo esingakwazi ukuthi siyikhiphe kulabafana. Akumina kuphela nombulelo. Bakhona nabanye la bakhona koThekwini kubo bonke omasipala bakhona abanye besifisa ngathi ukuthi ngaba iprogram le ezobambeka ukuthi bonke ama districts siqale khona phansi kanje sibe nesikhathi ukuthi sibanikeze isikhathi abafana ukuthi mase sisosuka la mhlawumbe siye ethukela sifike siyenze le program izilethwe ingane zibe ningi ingane nama legend abaningi. Yes akusho ukuthi sonke sithanda ucoach but lawo ma legend lawa akuwona akuyicoaching afika azoyincelisa ingane ulwazi lo salithola kade kudlala nathi and two kuba lula kubona
nefika umntwana ekhaya afika athi wemkhulu noma athi webaba, because to be honest with you right now lezi ngane sijimisayo sesomkhulu kuzona, sesobaba kuzona. So manje abantu abasaziyo obaba babo nobhuti babo mayifika ekhaya fike chaza ukuthi bengijimiswa coach Sandile Ndlovu, webaba khona kade imbiza ngo-AK47 lo coach lo, bese yamchaza ukuthi you right lo muntu lo wenza kanje kanje kanje. So ayithathe lento esimtshelayo ngoba into ephuma kumuntu vele odlalile kwi professional level. Ngaqinisekisa nje ukuthi ayicacele esokeni ngoba ilona vangeli elishunyayelwa ke ungqongqoshe ubaba uMntomuhle Khawula ukuthi kuso sonke isifundazwe saKwaZulu Natal akube busy, ingane ayidlale, kubuyisa uhlelo manje lokuthi ingane idlale ezikoleni. And abantu abafana nani AK47 abama legend ibona abanolwazi neexperience, isipiliyoni nesiphethe esandleni sokugijima ensibini ukuqeqesha lezi ingane. Athina amazwi akho einganeni ezisaqhamuka eyifisayo ukugcina ifinyelele esicongweni sebhola elikhokhelwayo? No, into engayisho enganeni ukuthi ingane azibekezele, because if inengane sijimisayo manje, because I do have my own academy. So ingane sijimisayo manje zithi mase ifika ko 16 17 bese sifuna ukujaha. Kanti asingajahi because even no coach labejima khona ababejimisa khona basuke benayo iplan. Manje lezi ngane lezi zibuye ifuna ukujaha, zibona umngane wakhe sehambile, kanti nawe isikhathi sakho sizoza. Wena bekezela aqhubeke umntwana enze into ayitshene no coach, aqhubeke nesikole, aqhubeke nebhola, ikhona into ezokwenzeka. Ukubekezela kuphela. Bese kuthi ukugcina njoba sisho nje ukuthi ubaba Khawula umhlonishwa, if ukuthi kumele yenzeke ukukhulumeka ukuthi lama program lawa afanele enzeke isifundazwe sonke, ake kube ne-action manje. Because honestly speaking cabanga mhlawumbe kukaningi kuthiwa kukhona ama-program afanele enziwe ama-legend onuthi ufane ukuthi uzophela unyaka mhlawumbe ukuthi azange yenziwe lawo kukhulunywe ngawo mhlawumbe koma-TV, especially le ngane nama-ground. Njengoba I'm so happy for abantu bala eMkhambathini mangibona belungisela i-ground, because if kuzobula ama-ground kuba amamolo kubula ama-ground kulahle kubona izinto, which means ingane izodlala lapha, ingane izohlala lapha, izohlala ekhoneni, ingane izohlala emgaqweni. So ngcono kube ukuthi into esiyibheka kakhulu kube wona ama-ground ukuze ingane sikwazi ukuthi siyijimisele ama-ground na right. Ngabanga ukuthi leyo impi yokuthi ingane ingaloku ihlale emgaqweni izinto engaseni sokwazi ukuthi siyilweke leyo mekhona nama-ground e-right. Siyathokoza Gatsheni. Asibonge baba. Coach Sandile Ndlovu Dumenge lika AK47 uthi ingane ayisuke emakhoneni, ingane ayinikezwe isikhathi sokuyodlala emagroundini, yajabula nje kwemkhambathini sekuvulwe nawo udeda ngendlala wenkundla, wazi ukudlala ibhola lombhoxo, ibhola lomnqakiswano, udlala ikhilikithi, udlala ibhola lenyawo, isukile KwaZulu Natal. 3 2 1 Siyakwamukela futhi kwi-Sport Art TV where we discuss everything and anything sport, art, culture and heritage la esifundazweni saKwaZulu Natal. Umnyango uholwa ubaba uMntomuhle Khawula ongqongqoshe ke obhekele amaciko aKwaZulu Natal, and manje siyivala ngeqiko elenza umsebenzi wezandla uThabi Magubane. Nkomosi siyakubingelela, uhlobile awusemuhle. Ngiyabonga, ngenza ngamabongo ngenzela wena ukuthi ungincome. Ngiyabona kuba yiciko kuphuma kuyayiphumela la kuwena. Kuyaziphumela phela, kufanele angani ngifike ngibe umbhali weinkondlo ngiphinde futhi ngibe ngapha kwa fashion designing. So lokho engikwenzile nje umsebenzi wezandla zami. Mana ke nezinkondlo uyabhala futhi. Ngiyabhala. Ipeni lakho ikuphi nje like la kubhala njengamanje okuzohamba phambili usithi nje ngolayini abambala? Okuzohamba phambili nje ngilinde incwadi ezopublishwa eske ngakwi competition khona kwaku 2023 December. So sasikanye noMandla Ndlovu. Uyena owayeheda leyo wafike wasitrainer samaciko, emva kwalokho sasisane competition, then inkondlo iphuma phambili uzobe senza incwadi. So leyo ncwadi izopublishwa ke maduzane nje. uMandla Ndlovu ke uyaziwa kumanje unomdlalo odlalayo ngo3 ntambama, so nathi ke soba yabona
Namhlanje nizokhangisa siyabona njengoba sila kwaNyavu nizokhangisa ngemisebenzi yezandla. Ingabe umkhakha nikuwo wezobuciko ikakhulukazi amaciko akhiqiza imisebenzi yezandla nibone njani amathuba nokwethulwa ke kohlelo olufana neisukile olwethulwa ungqongqoshe ubaba umuntu omuhle Khawula elokuqinisekisa ukuthi sihamba sonke isifundazwe sithola amaciko siwalekelele ukuze ezogcina ekwazi ukwenza inzuzo ngemisebenzi yawo. Ubona lolu hlelo luzolisiza kanjani niyamaciko KwaZulu-Natal akhiqiza imisebenzi yezandla? Uhlelo luzosiza kakhulu, especially if kuukuthi abantu abanikeziwe ithuba lokuthi bahambe phambili bezokwenza kahle. Njengamanje njengoba sila khona wenza uyinkamba khona owena umamu sengimkhohliweke bese kuba usisithoko owenza lokho kula phansi bese kuba imina waloko kubili bese kuba uSelenkin owenza inkamba yabo kodwa uMamtulo wenza inkamba lezi. So njengoba sisonke la sizile sazo exhibit should not ukuthi lolu hlelo lube khona ngabe nathi asuba nalo ithuba lokuthi siveze la saziwe. So ithuba elikanjena lingqayizivele at the same time futhi izokwenza ukuthi nathi sigqugquzeleke samaciko. The more abanye amaciko ebona ukuthi awunabo bani kuyenzeka, so nabo abazogqugquzeleka ngoba uyazi ukuthi indlela ibuzwa kwabaphambili. So if ubona abaphambili bengayiphambili uzobuza kobani ngoba nime nonke ndawonye. So injalo lolu hlelo ngilibona luza kahle luzoqhubeka so long if ukuthi abantu abazobeka ukuthi lidani nansi bezokwenza into ngendlela eneqiniso nokuyiyona. Ngqongqoshe uba umuntu omuhle Khawula uthi isukile KwaZulu-Natal ogidaya kagide kakhulu odlala ibhola kalidlale kakhulu obazayo nowenza imisebenzi yezandla yobuciko akasebenze kakhulu. Ingabe leli thuba nilamkela kanjani nokuthi kuphi nizokwenza kangcono ukuqinisekisa ukuthi imisebenzi yenu ayigcini nje ngokukhangiswa kodwa abantu bayayithenga ukuze nizokwazi ukwenza inkece? Sigida kakhulu ngempela simlalelile kangangokuba amathuba avelile ko FET nani mina I'm 39 years old ngistudent eFET ngilandela yona lento ukuthi ogida akagide kakhulu. Angeke ngize ngigide kakhulu just ukuthi ngisebenze ukuze ngisebenze umsebenzi wami uqhubekele phambili ngidinga ukuthi ngikhulisa ikhono lami. Ngilikhulisa kanjani na? Angifunde. Imfundo ibalekile. Angeke uthi awufundi. Indlela zokufunda eziningi ngiyafunda kweni njengoba la ngiyafunda indlela yokufunda nokuthi ngiye esikoleni ngofunda ngikhulisa ikhono ngifunda zonke insuku kodwa into ebalekile ukufunda. Uma yethi ugide kakhulu ngithatha ngokuthi funda khulisa ikhono lakho kakhulu ngendlela okugida ngayo kwenze kube over. So ngaleyo ndlela kuzokwenza ukuthi liqhubeke nekho. Angeke uze ukuthi njengoba ngiphethe lezi igqoko makufika next year ngisangifica ngiphethe into efana that means angikhuli angigidi kakhulu uyayizwa leyo. Siyathokoza kakhulu Nkomose. Loyo ke kusisi wethu uThabi Magubane owenza imisebenzi yezandla uthi leli thuba liyingqayizivele uthi uzogida kakhulu ayiqinise ngisho la kwezemfundo njengoba ethi usesikhungweni sokuqeqeshela amakhono kumanje uqinisekisa ukuthi uyaliqonda ibhizinisi lezobuciko. Ilokho ke besinakho emgodleni wethu la kwiSport Art TV namhlanje kodwa anginishiya inodwa ngicela ukuphuma nganaye ama-performances abenzeka namhlanje. Sinesicathamia siney'nkondlo bese sizoba nabe beshaya indlamu kushunquthuli kuze kube okuzayo. Sport Art TV where we discuss everything and anything sport, art, culture and heritage la esifundazweni saKwaZulu-Natal. Inkosi nibusise.
manje 5 minutes isawazi lungi. Siyabonga. Ngicela nginikeze